Phezulu amagama akho ubaba igama lami kunjabule Mkhize, ngihlala ePoponoma kuWadwanga. ilona kuphela igama elinye alikho elinye Elinye ngibiza umshana, elinye unjaphela. wadlala ibhola Ngidlala ibhola. umshana unjaphela Unjaphela. uhlala kubaba Ngihlala ePoponoma kwaXimba. eKwadwanga Kitso. uzalelwe khona Ngizalelwe khona. uhlala kuphi njengamanje Manje sengihlala iNtshanga. uhlala noba Sentshanga eHarrison. uhlala noba Ngihlala ngedwa. uhlala kodwa ya okay ngithi uyazi ukuthi hlanganiswe yini Ngiyazama. asikusuke elijeni Montezwe Yeah. the fact ukuthi ula ingoba kusho ukuthi khona la ungenzanga kahle khona Yeah. wonke umuntu siyamnika i-chance ukuthi akhulume isitori sakhe uyazibona ukuthi uclean kanjani awukazi ushawa awukazi wenzile lutho yezo wona ngiyakubona sazohlupha wena unentseko yokuhlupha nayo ingane Angikaze sizozala. umaya Ububu. okay yamazi ubhenge Ngiyamazi. yamazi Yebo. walapha ubhenge WaseFrance. umaze nini Maze kulo nyaka uJanuary 2025. khona ikhadi ubhenge uboshiwe sande angithi Yebo. nizwile Ezwe. ngibone lapha efonini yini ukuthi bekunama-conversation yeni nabangani bakho injabulo nikhuluma nangenjongo sangithi Yebo. ngixoxele ngokuthi kwenzekeni Sunday into ethinta ubhenge iqhamukephi Ubhenga shisaba mbi. khulumela phezulu bawo Ubhenga shisaba mbi inkunzi naye. Sabamba ikhadi lomuntu yena waligcina ngakuyena. Shuthi wazogcina ibanjwe nje umsini. Manje shuthi ke nabafethu ubhenga usibona ukuthi uzokhuluma indaba yezinye izinto ade zenza. okay iliphi lo khadi okhuluma ngalo Ebile la kushuthile baba. isho ikhadi lakho phela ibhenki Kepisi. ikhadi libhala ukuthini Mr. Gwala esangazi bagwala. okay uyalazi lo khadi Engelazi. wagcina ukulibona Engagcina ngalo suku sahlukana ngalo noBhenga. nanilithathe kuphi Silithathe endaweni yasentukusweni. Endaweni yasentukusweni. nalithatha kanjani Sabamba umuntu inkunzi. kwakuye umuntu wesifazane umuntu wesilisa Umuntu esilisa. namphucana Phuca phone. nani Safica ikhadi ngemuva saphuca phone kuphela. ikhadi Ikhadi lali ngemuva. lagcina kubani lelo khadi Ebulagcina likhishiwe phela ngale sikhathi kodayisa amafoni labekwa phansi uthi uBhenga yena selithatha eseligcina ngoba phela vele imoto yakhe. Ya shuthi ngale sikhathi benihamba ngani manje eganga sihamba 7 seats. 7 seats Grey. ibihamba baleyo ifike nobaleyo moto Fika noBhenga. kanye noganga baba 2018 2019. yamazi umuzi ePakistan umazi kanjani umuzi Mazi ukuthi bekunesitolo ubhuti wakho beneyitolo ngasekhaya sona beyimeneja nje yabo ilefike kubona sibone sathi ngabashana abancane abagambile. awuye ukuthi uboshiwe Bengazi kodwa sengize ngawo. ubosheleni Uboshelwe amarobhari. benihlangene naye ama-robberies Yeah. okay benihlangene ngayiphi indlela Sihlangane ukuthi umusa uzositshela amaPakistani aphethe ugwayi. ama-Pakistan enjani AmaPakistani anemali nogwayi. Like mhlawumbe uzositshela ukuthi hayi namhlanje umuntu ophethe imali kanje ubani fika nimshaya kanje uzothola imali. okay akhona ama-Pakistan eniwashayeli Noma nilodwa sesashaya amanye asahluleka sothi sigcine shiwe irobot enalishana lishoya kuphi sashaya eMaritzburg. kuphi Angithanda lo mgaqo lungezansi kodwa edrobheni ebithothini. emzinto benenzana emzinto Emzindo besithi ushayela ePakistan lapho khona. benihamba ngani Athamba umuntu abhenga 7 seats eThika. ubuhamba noba Ngihamba noNjabulo, uBhenga, unjabulo Mkhize Njabulo Mkhize. wena unjabulo ba Nami uNjabulo Mkhize. ya muphi lo wasemasteli Lo Samastile. ya ubizwa ngoba yini yakho Ubizwa ngoDeep Schwebs yabo. ya uhlala kuphi kodwa yenzela manje Ngihlala ehamba still, ngihamba still. okay kwakunguwena unjabulo Awemina uNjabulo, uBhenga, ubani odrayiva uBhenga. ya into yanini Ndala last week. ya Yeah, last week. ya Sa kumina uNjabulo uBhenga ukhehla. Sahamba ke lapha afika sayibona kahle indawo lethu sayihlaba
sabona nalomjida lo wesibili uskipper line Sophie Hlabe lapha ya wasitshela ukuthi ayiyona indawo le shuthi indaba yonakala ukuthi mina angani noma bangisuspecta noma Pakistan mangena lapha ngoba ngimncane yabo ukuthi ngizokhe ngithenga ama chips ngibona igate leli la ukuthi livuliwe mangibona igate ukuthi livuliwe then so sesimhlaba sengibuya sengitshela la bafethu asambe ngizongena sesangena sicela isitolo sepheqeza siyangena ngaphakathi ngoba kunomnyango ngathi singena ngaphakathi lo mnyango imali siyikhipha lapha imali ngizele ngithi uBhenga seboshiwe uBhenga kaxoxa naye ngesonto ngezwa ngomsombululo ekseni ukuthi uBhenga seboshiwe ngizele kanjani uBhenga ngitshela uNjabulo watshela uGatsheni waze kanjani amazi uGatsheni waze kanjani kodwa nje uNjabulo watshela uGatsheni emva kwalokho saphinde sabona nevideo ke everifyayo so futhi uBhenga uboshiwe ngempela kuMandla Chris lapha ukhuluma zama futhi ibhasi lakhe nelentuzana nekhadi iplane yeni bekuyini basekuboshwe uBhenga uBhenga engakaboshwa uBhenga usitshele ukuthi utshele mina because mina ubenenkinga nami ngamfonela bengimcheka because ubengazi ukuthi useyitorini iSunday leyo bengimcheka nje yabo nangaphandle Sunday ngimcheka ukuthi ngimbuza ukuthi uright kwathini uBhenga kuwena wasithi Sunday uBhenga ngaloso kagoqwa ngalo cha ungitshelela abafethi ngoba mina ngeke ngibafonela ngisizisima sabo ukuthi njoba mina ngingine emoto angisena moto anginayo imali airtime nginengane angikwazi ukuyonja angikwazi ngisho ukuthengela ama chips ngicashile anginayo ngisho imali yokuthenga idelisi ukuthi ngiqume yabo anginamali ngisho ukubaleka nje banisa ngibaleke nonke okay bese kwenze njani wayesekhala ngokuthi ukhehla wayesekhala wayesefuniwe uNjomo sesizwile ukuthi ufuna uNjomo Sunday akazwanga Sunday uBhenga phela ngicela ukuwezwa ngesonto edlule Sunday la afika khona phaka imoto wabaleka ngani noma nafike nabopha abafana babeseduze kwemoto ngitshela kuloko kwa Sunday simphejile kancane nje bekufonela bese aware ukuthi ngifona yeah okay emva kwalokho iplane yini bithini uma sekusuka uBhenga nje besengitshelile mina ngitshela abafethu ukuthi bafethu nangu uBhenga esho kanje mase kuphuma isinqumo ngobafethu ukuthi hayi uBhenga ngokusho kanje usho kanje uthini uthi ufuna imali yabo imali engangokuthi umuntu akhiphe imali mhlawumbe 500 200 umuntu edwa imali yandeyo ukuthi ahambe angazi uzosihlokweni sakhe silapha empangeni yabo ahambe khona noma anjani noma ahlole ahambe e14 washimpini inyanga ngathi noma uthusa azoyakuyona inkinga kakhulu yabo ngamtshela mina lento yenyanga ngikholelwa kakhulu okay lalela ngicela ukubuza la ngizwe la efonini yakho la iconversation uthi wena uBhenga uthe uzocula wathi uma esethe uzocula uBhenga i-decision ayithatha ithini usombulala usombulala angizombulala umuntu okhuluma yena yambulala kahle umuntu wafika nalezo sinqumo futhi uGatsheni mina ngathi futhi njengoba ngisho ukuthi uGatsheni umuklola ama-respect ukuthi mina futhi awukho lula futhi ukuthi ngabulala uBhenga ngimazi futhi decision ayathatha ukuthi uzobulala kodwa phela yikho into engenzi wenza ucela ubulala okay uyimisele ngani wena njengamanje ngimisele ukuthi ngiqale ngishintshile ngishintshile ngikhenye yazibuthi semncane zafanana unenhlanhla nje ukuthola ithina kanje otherwise uzoshona ngizochaza indaba zo-204 uyayazi leyo nto uyazelaphi angazele ejele usokaboshwa futhi waboshelana angiboshele i-hijacking sisakho isiganga angizokhuluma wonke amaqiniso angifuni ukwazi amaqiniso amaningi mina akho njengamanje yezo ngizokhenda over noma ngizokudedela uyibonele ukuthi wenze njani kodwa-ke amaphoyisa uma esefika kuwena njengoba usebenza nokusebenza ngizochitha ukukhuluma nango iqiniso umngane wakho uBhenga ayikho into engazange ayikhuluma angithi uzwile ukuthi unitshelile ukuthi uzokhuluma khulume yonke into sinazi nonke yezo belisazoqoqa mhlawumbe abanye bayaqoqa komanje kuzokunika i-chance yokuthi ukhulume iqiniso nawe yezo ekugcineni vese kuzogcina la angithi uyabazi lokho ngiganganga nipray ngenishonele nale but ekugcineni sigcina sihleli kanje yabo mina ngizokunika i-chance yokuthi uqale impilo yakho ngabusha
but fanele iqala ngokuthi ukhulume iqiniso. Uyazibotha uclean ushayile. Yini ezithi ukhuluma? Ngoba ngifuna ukuqala impilo yangakusho. Ngoba ngifuna ukuqala. Bonke basho kanje ngibadedele emva kwalokho baphinde babhayize futhi. Angeke phela manje ingane yami nje. Ayisebenzi lempilo Manje ingane yami una 35 weeks. Yizwa leyo nto. Yabo ukuthi uhlonga kanjani leyo nto? Buke isifanele wena. Kodwa wenzana lezi zinto ezibhedayo. Yizwa leyo nto. Umfana uclean kabi obonayo nje ukuthi udude nabantu ababhedayo. Usengakwazi ukuqala phansi impilo yakho kahle. But iqala ngokuthi amaphoyisa afanele atshele iqiniso lonke lezi zinto zenzile nabo labo. Angifuni lonke igubha ngazo zonke yabo. Yabo? Yabo isikhathi manje kuseni seyintatha. Akulala kufunwa nina. Bese sazi thina ukuthi kulanda abantu bangale Hammersdale beza ngala bazo operate ngala. Akukho singakwazi. Nabaplanayo abaplanela mina akukho singakwazi. Yizwa kanti ayiqala ukuthi ukhuluma iqiniso ngifisela inhlanhla ngoba ngithi yazo.